Select Africa TV ngokukhethulazo liseqopheleni uhlubuhlu bekhasini eshisa usisole zingeni phela la kusindwe ngoba ethole njengoba nongazi ukuthi inkunzi isematholeni Sonya ngatu mo. Awuyangena manje. Ndoba manje thumazizwe indaba zomthetho. Hey. Kawe nganza kwethu. Mkhulu. Indoba manje lethumazizwe. Isatha somdlalo. Hala babona udoti lamasaka lawa manje. Nanyanga ngaphela niyazwa. Inyanga lo wabona aphinde isiza abantu abafana nathi, isize nomphakathi jikelele. Mshana ihlombe ngalokho. Amandla umuntu awadliwa kwaZulu. Ayeye Mthandeni ayeye. Bapha bedokamelisha. Apha Amathole. Bafowethu angizela okuningi ngizobonga nje mangibona kunje. Angazi noma ungizwe bese ngitshela ukuthi ngiphethe ikale engakanani ngola mcimbi lo. Uyaphi lapho? Phuma lapho okusalayo manje wenganza kwethu. Fana nazo ukuthi uthe uMasondo mayisukuma. Ethi uhlelela umfowabo ophesheya kwelwandle ukuthi iqhawe kaMaskandi lamukelwe eNingizimu Afrika lamukelwe abalandeli balo abalandeli bakaMaskandi. Ukhehlelezi akazange ayisonge izandla uxhasile ukuthi lo mcimbi ube impumelelo uxhasa leshanisa ngapheka Khehlelezi unala wamathole funeral wathi ngeke asale uyakhumbula ukuthi unala wangisiza kwisimo sami ngibanjiwe ngikakiwe kuthiwa ishone phansi yasemabhuqweni thiwa ayema mfuna ukuhlonishwa yohlonishwa inhlabathi ngathi mina ufuna ukuze emngcwabeni akangeze emngcwabeni ongithandayo akaze kwisimo sami saba impumelelo ngenxa kanala wamathole funeral shani ihlombe namanje kunala uKhehlelezi uMasondo imanager kaMthandeni esiphi lesi Yibona benze ngoba impumelelo lena shani ihlombe ngakwethu ziyakhala manje mina ngithenga ngogolide angingisi ufuna bangangitshela mina ngoba mina ngilikhuluma iqiniso zoba linjalo umuntu mayisizile usizile akabongwe mayidaki udaki umuntu afuseke bafowethu siyabonga kakhulu ngibonga insizwa osisi omama bakhona la the reason ngikhasile lo mcimbi ngiukhase ngoba ngibonile ukuthi uMaskandi uyahlukana phakathi angena umuntu kaMaskandi kodwa uma ningakuboni lokho nizoxabana nodwa into esishoyo ukuthi njengoba ngichasele lo mcimbi kanje next year sithi siye eMabhida akithi niyoyigcwalisa eMabhida asifune umuntu ozosichasa cha mina ngisho kuthiwa kungeza bani ethi Khehlelezi ozongichasa but mabaculi bonke bekhona ni into eyodwa ni uZulu nonke phambili ngoMaskandi phambili ngoMaskandi phambili bonke bafowethu ama Red Nation ngiyanthanda ama Blue Nation ngiyanthanda akekho engamthandi sonke sithi uZulu awuye phambili angithi siyathemba ukuthi ithombe nizoyishaya yokhombisa umasipala ukuthi hayibo inamandla lento amabhingi abambena ngiyathi niyabona asijabuleni ke njengamanje uMthandeni uzongena kodwa ke asimukeleni laba abangenayo siyabonga kakhulu nomkhulu selapho mkhulu konakele manje mina nawe njengamanje siyamfaka uMthandeni igqokamelisha umbaka amanqele ebuya phesha kwelwandle ngimlelele abidisholo nekhombi konakele bona ngena abasondela abantu